Siyabingelela wonke umuntu okhona kuphi nakuphi la ukhona khona use-South Africa, usemazweni angaphandle ukuphi, usekhaya, usemotweni, usemgwaqeni, uvakashele la uvakashe khona, uyikhiphile unjani, siyakubingelela, sanibona nonke. Ubingelela uDr. Spikili la wakwaNdlovu, kwamhlaba uyalingana la sikubingelela sikhona ngibingelela nje ngisekhaya. Namhlanje bonke abantu siyababingelela ama-subscribers e-channel kaDr. Spikili siyababingelela, nabalandeli, nabantu bonke nesizwe sonke nje, nabantu abazi uDr. Spikili, nabantu esibasizayo nje la ekhaya bonke siyababingelela. Khona-ke la kwamhlaba uyalingana namhlanje sekunjalo njengoba ngihlezi ngithembisa kubantu ukuthi sizolokhu sikhona nje, sikhona impela kule channel sikhona. Namhlanje ke aziningi kakhulu indaba engiza nazo ngesizathu sokuthi usuku nosuku ngilalela kakhulu abantu ukuthi iziphi lezi zinto ezibadidayo nezibaxakile abangazi ukuthi bawuphuma kanjani kuzo, nemibuzo kakhulu abantu esuke bengibuza yona. Ngiyakunaka lokho kakhulu, bese-ke kuba yiyo leyo nto leyo esiyokhuluma ngayo ngani ngoba ukubheka nje le channel ziningi izinto ezinhle la ongazicosha la, luningi futhi nolwazi ongakwazi ukuthi ulithole mangabe uxhumana noDr. Spikili, ngoba ngisho-ke kubantu ngithi mina ngudokotela-ke osewuhamba ibanga elide-ke kulo msebenzi ubudokotela besintu noma ngothiwa obunyanga noma ngothiwani. Sesihamba ibanga elide kakhulu sikhona kulo msebenzi, kodwa cha alilide kuma-channel noma ko-YouTube, cha lide nje kulo msebenzi sikhona lana-ke ku-YouTube. Besilokhu sibaleka nje singafuni ukuvela, kwaya zashintsha-ke izinto ngoba izinto zihamba ishintshe, ngoba izinto njengamanje esikhathini samanje sezashintsha, ayisafani nakuqala. Siye sizwe abanye abantu bakhuluma-ke nje izinto abayithandayo, noma abanye begxeka ama-channel, bangabheki ukuthi esikhathini samanje indlela yokuxhumana lena, ngoba noma ngidlulisa imeseji nje mangidlulisa la bonke abantu abazi uDr. Spikili nabasizwa uDr. Spikili basheshe bayicoshe imeseji. Mangithi nje bonke abantu abasizwa uDr. Spikili ngedate ethize siyobe sidla inyama kwaNdlovu, bonke labo bantu bawufinyelela ngalolo suku lo, imeseji ihamba kalula. Ingakho-ke nathi sibonile-ke nathi ukuthi cha, impela lento nathi besiyibukela phansi ibalulekile, nabantu bancoma kakhulu ukuthi cha wasenzela le channel. Yilokho nje akuningi kakhulu. Namhla-ke ngizothinta udaba olubaluleke kakhulu namhlanje sizokhuluma ngalo, kodwa nje abantu bayazi ukuthi lana asikhulume lapha ngenganekwane kule channel kaDr. Spikili, futhi asikhulume ngezinto ey'thusa abantu la, futhi asikhulume ngezinto zokuthi siziveze thina ukuthi yini esinayo. Cha, akunjalo. Into esize ngayo la size ngizophilisa abantu kule channel kaDr. Spikili. Sikhuluma ngezinto esuke sizazi, futhi sikhuluma ngezinto esizenzayo not esingazenzi. Namhla-ke ngizothinta udaba olubaluleke kakhulu. Kunento-ke la abantu abaningi esebangithintile ngayo, ngoba izinto abanye bayazizwa abanye bexoxelwa.
kodwa bese befisa ukubuza kumina ukuthi into enjalo ikhona yini emhlabeni noma iyenzeka yini into enjalo noma cha ayenzeki. Ngibese ngiyabatshela abantu ukuthi cha leyo nto le ikhona iyenzeka. Unodaba ke la oluthinta izinhlanga zemali. Ngifuna ukuchaza indaba namhlanje yezinhlanga zemali. Ukuthi ikhona into enjalo ukuthiwa izinhlanga zemali. Cha ke leyo nto leyo into ekhona le izinhlanga zemali. Kanti ziningi ke izinto eziningi nje inhlobonhlobo zokuhlukahlukana kwezinhlanga. Lento okuthiwa izinhlanga kuchazwa ukugcatshwa makhuluma ngeinhlanga esekukhona uhlanga oluthile obekwa lona emzimbeni wakho. Kufana nanoma umuntu uyathakatha isuke egcatshiwe uyagcatshwa semncane. Uma egcatshwa abazali bakho ukuthakatha khule naye umthakathi kuthiwa vele ngoba uyingane yomthakathi nayo siyathakatha. Injalo nje lento. Namhla ke sikhuluma ngeinhlanga zemali. Inhlanga zemali, inhlanga zenhlanhla kuyinto ecishe ifane noma ngokuthi into eyodwa kodwa bese kushiyana ukuthi mangabe yakhiwa leyo nto yakhiwa kanjani. Inhlanga zemali ke ziyashawa emzimbeni. Ukhona ongibuzile ukuthi lezi inhlanga ziya expire noma expire. Inhlanga into eyinhlanga nje osoba uyibeka emzimbeni wakho expire. Iyahlala leyo nto leyo isikhathi eside. Phela ke ikhona lento engichaze kubantu ngithi umuntu kufanele aserviswe njengemoto. Hamba kube khona izehle ezikwehlela mhlawumbe ushonelwe. Mhlawumbe uyongcwaba uthinta isidumbu. Mhlawumbe uthakathwe kabi ngezichitho. Mhlawumbe ke lapho ungabona inhlanga zakho emzimbeni ubone ngathi ayikhona. Le ndlela ebekwenzeka ngathi akusenzeki. Umanje ngathi sekushintshile. Mangabe sekushintshile suke sekuchaza ukuthi ke wena sekukhona umoya othile uaffectayo manje emzimbeni wakho onokungcola. Osokuphazamisa lezi inhlanga zemali osuke uyifakile la emzimbeni wakho. Kubalulekile ukuthi ke mhlawumbe nje umuntu osuka nenhlanga emzimbeni kungaze nje kodlula o6 months kubhekele kuyophela unyaka wonke ungazange waze wafutha noma waphalaza. Le ndaba yokuphalaza ke siyixabanela nabantu bakhona abantu abathayi khona bona abakhathelele indaba yokugquma nokuphalaza. Bakhona abafika la ekhaya bazongitshela lokho. Ngibatshela ukuthi cha indaba yokuphalaza nokugquma ibaluleke ngani kumuntu. Iyona phela leyo nto leyo ekhona ukuklina umzimba wakho isuse ukungcola isuse zonke lezi zinto ohamba uzeqala usuku uhamba khona namathunzi asose kuwena emzimbeni. Okusho ukuthi ke inhlanga mangabe sezikhona emzimbeni phela ziyaserviswa nazo ukuze phela zikhona ukuthi zirenyuweke inhlanga zakho ziphakame futhi zenze umsebenzi wazo. So ungaphinda nje ngemva kwesikhathi uphinde futhi uyibeke futhi emzimbeni lezi inhlanga zemali. Ziyasebenza kakhulu inhlanga. Kodwa ke into engigcizelelayo kubantu into ebaluleke kakhulu ngeke uvele uthathe inhlanga nje uyibeke phezulu kokungcola. Uneyinkinga wena nesinyama unanana. Uthathe inhlanga uyibeke emzimbeni wakho. Lezo inhlanga lezo ngeke zikhona ukusebenzela mangabe kunjalo. Into ebalulekile ukuthi kufanele uhlole wena. Uzibheke ungakayifaki lezi inhlanga emzimbeni ukuthi ngabe lezi inhlanga zizokwazi ukusebenzela ngabe ayikho yini into eyigciwane elinokungcola esuke ikhona emzimbeni wakho before ufake lezi inhlanga. Ngani ngoba mangabe kungukuthi kukhona into ekhona njalo vele iyakhona ukuyiphazamisa. Futhi nesidalwa umuntu nomuntu mayiphila unesidalwa esuke semzimbeni wakhe esuke sihamba naye. Isona lesidalwa phela esivumayo noma sekumele ubulawe kuvuma zona kuqala. Uma leso sidalwa sakho leso singayamukeli lento lena vele iyaphambana. Kubalulekile ukuthi umsebenzi wokuhlola kahle kahle usize izintweni njalo ukuthi kubonakala impilo yakho ukuthi imi kanjani. La ekhaya before sikufaka inhlanga zemali siqale sikuhlole kuqala.
sikucheck ukuthi usesimene esinjani mangabe kukhona inkinga esuke ikhona kuwe silungise leyo nkinga leyo ukuze ingaphazamisi lento wena osuke uyidinga la ekhaya ke siyakhona ukuhlolela umuntu khona kade ngibuza nje ukuthi yenze into enjalo ukuthi uhlole umuntu ekude la ekhaya siyakhona ukuhlola umuntu esekudeni siyakhona ukumhlolela la angakafiki ngisho esigodlweni kuba ke nemniningwane angabe ufuna ukuhlola ukude engiye ngikutshele yona mina ngikutshela ukuthi okay ukuze sikwazi ukuhlolela kudinga kweze ku1 no2 phela ukuthi ke mangabe sikhuluma la kwi-channel zikhona ezinye izinto isingeke sichaze la zonke njengoba zinjalo into phela mawukhuluma ngayo kakhulu iphuma isithunzi nama product nje sowaveza la kwi-channel la ekhaya nje sinazo igubhu nani ukuninginyana nje ukukhona la ekhaya ziningi izinto ezikhona kodwa kukancane ukuthi masivela la ubonakala sengithatha isigubhu sami engisebenzisa sona ngisiveza la cha kuyoba ngathi lapho siya actor singaxoxa nje ngaso ukuthi sikhona noma yini ekhona sinalo uphondo sinani singaxoxa ngalokho kodwa ke lama products enibona siwaveza la isiyongama product alula anganayo inkinga nokuthi ungayithatha lento uyiphathise nombani mazivela kwekamera ilokho nje uningi kakhulu namhla sendabeni inhlanga zemali kukhona abantu othola ukuthi bathakatha kakhulu uthola umuntu noma usomgezile wamcleana kodwa still nje inhlanhla yakhe yaleka isuke sekufuna khona ukuthi uedit le nhlanhla yakhe umgaxa lezi inhlanga zemali uzokwazi ukuthi le nhlanhla ikhona ukuthi iphakame ngendlela efanele ilokho nje ukuningi kakhulu namhlanje sendabeni inhlanga zemali ukuthi ke cha inhlanga zemali babe kade bengibuza ngazo impela mabazoyibuka le video ka Dr Spikile bazokwazi ukuthi zikhona inhlanga zemali la ekhaya ukhona ulwazi lazo ukuthi ihamba ifike indaba yazo ningi-ke izinto ezikhona la kulo msebenzi esiwenza ukusiza abantu ezithinta umuntu iningi lazo nje njengoba ngudokotela nginalo ulwazi lwazo ukuthi kuhamba kufike kusiphi isigaba abantu banganqeni nje ukubuza anginawo futhi umona nabahamba kwabanye odokotela besuke behamba ukubona ngebanye bayangibuza nje nabahamba kwabanye odokotela ukuthi into enje ihamba kanjani into enje ihamba kanje ngiyabachazela anginosho ukuthi hayi ngoba uzobuza ku Dr Spikile ngeke ukuchazela le ncazelo osuke uyidinga mayelana namakhambi esintu ngoba la kamhlaba uyalingana lezo zinto lezo la ekhaya izinto esikhule ngazo la sisenza la ilokho nje akuningi kakhulu ngiyoba ngibuza abantu ukuthi cha bangayibambeleli phela abasubscribe kule channel hayibo abasubscribe abantu usubscribe nje akulahleki nje nento eningi akulahleki nje imali uma usubscribe uciphiza nje lapha ngomuno wakho wenze njalo wenzele ukuthi phela mangabe siza nezindaba la ngoba kule channel siza nezindaba ezinhle kakhulu asizi nenganekwane siza nezindaba ezingakusiza ezingakuphilisa futhi ke abanye sebayazi ukuthi uma ubheka le channel yala ekhaya uyasizakala nje ngisho ungakafiki ngisho u Dr Spikile kuba khona izinto ezenzakala kuwena ngani ngoba phela njengoba silana nje akhona amandla esiwambethe angiyedwa njengoba ngila khona namandla namakhona kumina ukubona lawo ngisiza abantu siyawenza umuthi sizenza izinto kodwa kukhona la nami engikhuleka khona engicela khona yilokho nje akuningi kakhulu ama directions eza la ekhaya kwa Dr Spikile sikwamhlaba uyalingana la esikhona khona sikwamhlaba uyalingana eduze kwebhambanana uma ugibela la usuka khona nje wena uyibhambanana ungathinta ku navigator yakho ukhomba ibhambanana noma ijozini siwele ibridge ijozini kune stop ke la uthiwa isemathayini lapha ngakithi la ufike wehle khona mawungena into yokuhamba ngenxa ukuthi uyibanganyana uma usuke estopini sithatha imoto sikulande lapho uzofinyelela la ekhaya ihamba kanjalo nje indaba uningi kakhulu ke ngicela nje ningibambe evidweni elandelayo bye bye.